La eGlencoe mfethu, lesi esiphila kuso mfethu, ngiyathemba nawe uyabona mfethu. Sekunemini mfethu, abomacala mfethu, namaplastiki mfethu bephansi, uyayibamba leyo nto. Hawu mfethu, bengicela nje ungiphe mfethu i-advice mfethu for laba mfethu abasakhula mfethu, kule minyaka okuyo, abangaphansi kwakho mfethu, abakhula bebona lento eyenzeka la emphakathini, ungathini kubo wena mfethu? Ah mfethu, mina nje engingakusho mfethu is usifundo mfethu ngowakamphemba, ngithi nje mfethu abaqine idolo mfethu. Ya mfethu, bengazenzi izinto ey'wrong, behlale kulokhu oku-right nje mfethu, bebhilivele emaphupheni abo mfethu, ayikho into engalungi. Konke kuyogcina kufikile noma isikhathi sakho singakafiki. Kodwa nje uyibambe iqine sosha. Thank you, thank you, thank you, thank you, lova wami. It's me and Junior Phemba.